Asiphinde sibingelele la ingane zakwethu. Siyathemba abantu bakithi bayaphila. Sekunesikhathi sagcina mhlawumbe ukwenza ivideo la sifundisa khona abantu bakithi ngezinto ezithinta bona. Mhlawumbe ngale kokuthatha isikhathi sizohlaziya amahubo esizwe. Umsebenzi wethu kule channel wengane zakwethu ukuvula umqondo womuntu omnyama wakithi. Nazi into ebalekile. Siphinde sikhumbuzane, siphile emhlabeni. Ngoba siphila la emhlabeni kuzohamba sife noma sidlule nje. Ya noma sithi nje kuzohamba sife. Uma umuntu uphila kunesikhathi sokuzalwa, kunesikhathi sokuthi uphile emhlabeni, kunesikhathi sokuthi iphinde iphele imihla yakhe emhlabeni. Thina inhloso yethu ngale channel ukukhuculula umqondo womuntu omnyama suclean uphile ukuze akwazi ukuphila impilo esile njengezinye izizwe ngoba impilo umuntu omnyama ukhululekile for now ngiyavuma kodwa esikhathini esingekudala kusukela manje sonke sophinde sibe manzonzwana lokho engathi ngingaclear ngoba sisho ukuthi thina we are house of radical intellectuals. Umsebenzi wethu ukukhuculula umqondo womuntu omnyama aphile. Uyabona lo auntie lo uQueen Victoria indlovukazi yamangisi le yabo ingane zamangisi lezi amadoda amangisi lawo emhlabeni amangisi analento noma abantu abamhlophe kuba nalento ekuthiwa i-white supremacy. Makukhona i-white supremacy niphila okusho ukuthi abelungu bakhulu njengoba babenza nje besiphambilini ngoba nizokuthiwa kune-apartheid. Manje nithi ni free manisho kodwa manje la engqondweni yenu khona la kushoda khona kakhulu kodwa ngeke nize nibone and into esiyisabayo akumele nibone sekulate ngoba ngeke nikwazi ukukhava ezinye izinto. So ingakho siqhamuka nezinto eziningi ezoxakazisa imiqondo yenu. Siyazi ukuthi lento esiyikhulumayo iyabhora. Siphinde sibonga kulabo abasubscribeile kule channel. Siyabonga ukuthi nisubscribeile futhi aniphumi. Bese sixolisa ngokuthatha isikhathi eside singabuyi khona nje kusimpintshelo yengane zakwethu. Siyakha la ekhaya ngoba sisho thina sifuna umuntu omnyama enze ibhizinisi. Siyakha la ekhaya kune guest house esiyakhayo. Manje bengisaxinekile kakhulu. So angikwazi ke nami ukunitshela ukuthi ufuna nibe nemali kodwa ibingekho into engizoyenza ezongifakela imali. Ukuthi I'm a man of standards. So bengisebhizi nakho. But sengiqedile ngeintroduction ake size la. Namhlanje sizocija ingqondo yomuntu wakithi omnyama ngokuhlaziya amahubo. Isihloko esokhuluma ngaso namhlanje sithi sihlaziya amahubo esizwe. Sobheka izwe lase-England siphinde sibheke izwe lase-South Africa. Why sibheka izwe lase-England nase-South Africa? Ukuthi izwe lethu lase-South Africa lalicolonizwe noma ladliwe izwe lamangisi. Angithi yabona. Mawubheka la sine flag lase-South Africa. Lelo ingane zakwethu i-flag lase-England. Angithi yabona. Sizokuchazela ukuthi why kunalo white, why kunalo red. And then leli iflag kunento abayibiza ngokuthi iGreat Britain noma iUnited Kingdom. Into eyenzeka amangisi aphuma nxa zonke ngoba ulibona nje leli flag labo lisuka eSouth liye North lisuke East liye West bese kuba nalama line basuke England ningixolele nomkhuhlanyana basuke England baye Northern Ireland bayocolonize abantu bakhona baye Wales bayocolonize abantu bakhona baye Scotland bayocolonize abantu bakhona uQueen nama kings ayekhona ngaleso sikhathi oKing Edward oKing George oKing Charles
uKing Edward kodwa the Longshanks uyena nonsense kakhulu. So ibona babehlupha lapha ko Scotland uyabo. So ngichazela ngelinye ilanga ihubo lase Scotland siliqhathanise nelezolini. Balidla yabona shethi kwadliwa umbuso wase wase Northern Ireland wase Wales wase Scotland base bakhanda lento abayibiza ukuthi iGreat Britain noma United Kingdom. Bathe sebeze South Africa baqhamuka sebe united ingakho bafika bayigwinya kalula iSouth Africa kwayi colony yabo noma ikwaba yizwe labo uyabo thina sayigqila zabo. So sizohlaziya ke ihubo lamangisi wengane zakwethu bese silihlaziya nalese South Africa bese sibheka ukuthi iliphi elinengqondo futhi iliphi elingenangqondo. Uyazi why senza lento? Si worried ngalento yethu bantu abamnyama ukuthi sibe proud ngezinto engenangqondo. Angithi yabona ziningi izinto esinikwe zona njenga freedom le yabo uthi kunabantu ngempela aba happy bathi ba free kodwa mawuthi uyabheka abakazi babe zigqila ngoba phela lento yeapartheid noma nje okubhonywa abelungu iphele kahle ngo1994 ngoba sibe neconstitution ngo1996 but kunabantu njengamanje generation ethi ama born freeze edako utshwala into ongayazi eyenza yonke imsangano ongakuyimagine ukuthi ingenziwa umuntu ophilayo ekhanda bese bephika ngokuthi bane freedom neculo lesizwe uthola abantu they are happy baze bakhala inyembezi uthola mhlamba bahuba ihube lengenangqondo. Why sithi bahuba ihube lengenangqondo? Mawuthi uzolithatha ulihlaziya libhekanisa nelezinye izizwe uzobona umehluko omkhulu kakhulu. Uthothi into eniculayo nina inangqondo ezinye izizwe inengqondo. So ezinye izinto ezisicasulayo lezo. Again we are house of radical intellectuals. Umuntu omnyama wagqilazwa amangisi nama Europeans amenza isigqila umuntu omnyama. This is what we always say and we are not shameful about that. This is how Africans became Muslims and Christians. It started with slavery. Sasiyigqila zabo ngane zakwethu. Kukhona lokho encwadini ze history. Nawe mawuthanda ungangena exclusive bookshop ufunde nje incwadi Thomas Pakenham Scramble for Africa. You'll get to know ukuthi how we became Christians and Muslims. Basenza igqila sase sihlupheka siyahlupheka namhlanje thina abantu abamnyama ukuthi mawufundile uphila impilo eneminingi akuzuyibone lonto le uyabo and you will never realize ukuthi you are just when uyabona umuntu omnyama ophila impilo eneminingi it's just for now because niphila kwi-environment enabantu abangashapehiwe kahle engqondweni zabo yabo noma unga-reach kuyafana masufile 5 years or 10 years along the line usufile don't worry nganakho izobuya ize la because ngisho nga-reach i-environment ohlala kuyona ihlala abantu abaphuwa and then not poor ukuthi mhlawumbe imali abanayo even la engqondweni abaphuwa la engqondweni ngoba ngisho nganayo imali kodwa mawungashephekile kahle engqondweni yakho ungatshelanga iqiniso ukuthi how you must live for the next 50 to 100 years impilo yakho i-useless i-meaningless. That is why mawubona amangisi ama-Europeans ngizosho njalo abantu nje base-Europe abamhlophe nama-Arabs okuyibona ababecolonize abantu abamnyama they are not poor because banama-intellectuals abacija ingqondo ukuthi how do you live for the next 10 years, for the next 20 years, 50, 100 years to come. Thina abantu abamnyama sinawo umuntu oshape leyo nto leyo. Once athola imali for that specific moment, siyibona ukuthi impilo yethu ine-meaning. Ingakho siyigqila, siyidwedwe, siyihlamaza ezinye izizwe. Namhlanje sesisebenzela abafana bako Pakistan, bako Somalia, nabako Ethiopia ezweni lethu, and that's very disgusting. Now sizohlaziya izwe lamangisi. Nansi ke into efuna niyazi abantu abamnyama, ikakhulukazi nina nithanda ukukhuluma English. I-English yase England. Uyabona ENG bese ucisha lo land. U-ENG umele u-English word bese kuba uland. Shethi English land. Uyabona mangabula this place is called English land, but mase bekunqamulela bathi England. Ngoba ngisho lo ENG umele u-English bese kuba uland. Mangabe use Holland baye bethi Dutchland
mabethanda. Even namaJalimane athi Dutchland, it's a Dutch bese kuba uland, so you speak Dutch lapha kuleya ndawo, yabona. England njengathi la kwaZulu ngithi sinento esibiza ngoZululand. Mawuya le nje koShowe, koLundi, koNongoma, koVryheid, zonke lezo ndawo, koPhongola mangaphazami, koMbazwana, yonke leyo ndawo kuthiwa iZululand, ngoba mangabe ulapha kuthiwa kuKwaZulu ngoba kukhulunywa isiZulu. Kanjalo nase-England kukhulunywa i-English because it's an English land, like Zulu land. So noma ungasikhuluma isingisi usikwitize ne, that is why abelungu besibhonya khona, it didn't matter because they knew ukuthi i-English is their language, it's not your language. Shem ngicela ukunitshela nje nina nikhuluma i-English nize nipikle, it's not your language, yabo. Nani mhlambe ufuna abe ni proud ngelanguage yenu kwiZulu. That is why we speak isiZulu kule channel. Asenze nje khona into nganiza ukuthi nizosixolela la. Uyazi mawubheka umuntu omnyama ningadinwa nini enifikayo la futhi nisheshe nithi niyabhoreka. This is history. Kubalekile ukuthi nizazi lezi zinto. Mhlambe nifundise nezingane zenu. Mhlawumbe sike sayisho lento sathi thina masikhuluma sithatha isikhashanyana ngengane zakwethu, ngoba umuntu omnyama ngesikhathi ecolonizwa akacolonizana abelungu abasixhaphazanga for 30 minutes, maybe for one day, maybe for a week, a month or 1 year. It's been years, ngoba bafika la ngo1488 basixhaphaza from 1488 cishe bathi kwagcina ngo1994, but thina sibona namanje umuntu omnyama esaxhaphazekile, but asifuna ukugxila lapho. But into esididayo nansi, uyabona nje uMandela lo. uMandela wahlala ejele for how many years? For 27 years. Yabo, Mandela 27 years esejele. Nangu mastermind uQueen. Angithi uQueen uyena ucommander in chief eEngland. Uyena oyeshilo ukuthi wonke umuntu owayilunga leANC noma lomkhonto wesizwe ngesikhathi seapartheid kwakuthiwa uyiterrorist. Kwayena uMandela uyiterrorist. Igama likaMandela ukuthi liphume kwi-terrorist list e-United States of America cishe into abayenze ngo-2008. Buka ukuthi uMandela bamxhaphaze kanjani ngomona ehleka nabelungu nje phakamisa izandla kanje. Ube umongameli wokuqala wentando yeningi ngo-1994. Kwahamba nje umongameli uhamba amazwe wenza yonke imidanso yonke lento le, but eAmerica igama lakhe were terrorist until 2008. Do you know why he was a terrorist? Because wayephazamisa amangisi namabhunu ngesikhathi sobandlululo, uyena oyelwisana neapartheid, kwathiwa lo muntu uyi-terrorist. But after 27 years wahamba wahlangana madoda uQueen lo, ngoba ngisho nje angi-understand lento enzeka kanjani, ukuthi mina nginenhliziyo ethanda ukuba likhunanyana man, angifuni uqamba amanga. Umuntu oyisitha kimi uyisitha nje kimi, angincengi lonto le. Ngeke ufike ungixhaphaza ngibuye ngizosineka nawe, ayunika umqondo kimi lonto le. Ubaba Zuma lo naye waye eRobben Island waboshwa uZuma. Mawuthi anikwazi akuyena Mandela kuphela, wonke umuntu oyilunga leANC noma lomkhonto wesizwe weyisitha kubelungu engane zakwethu, bonke babegcwele emajele, no Terra Lekota, no Zweli Mkhize, wonke umuntu. Ukunje phela sesiyabuka nje ukuthi hey wemadoda wonke umuntu usevela join nje athi umkhonto wesizwe uyilunga leANC. Kwakubhedwe ingane zakwethu phambilini. Uyabona mawufunda umlando kwakubhedwe, thina obhuti bethu sinobhuti abadala, thina siko 40 years manje. Sinobhuti abadala thina ababe join iANC, hayi ngalento ukuthi bayobulalana kubangwa amathenda onke lonto leyo. Kuyokhulula umuntu omnyama, angazi umuntu omnyama noma ekhululelwe yonke lento esiyibona yenzeka njengamanje. Ngakho sithi asivule nansi ichannel mhlambe sithi ukukhumbuzana imiqondo mbijana, ngoba ngisho ukuthi uZuma lo ngoba umbone ethobeka nje kulogogo lo, angazi noma kwakumgomo ukuthi bonke kufuna bahambe bokhothamela lezi zalukazi zabe labafazi babelungu. Uye lo ubaba umsholozi bephuza nalomlungu lo, uRamaphosa lo. Lokhu kasikuchazwe engane zakwethu without any fear. Nane niyama graduate niyazi lento le. Ma ugraduate nama me graduate not one sekukaninganyana graduate.
Uyabona this sign le igqoka ama Freemasons lento le igqoka ama Freemasons nakho kunye ngapha ama Freemasons wenkanza ukuthi ikhonza kaSathane abantu nje abakwi Illuminati abangalala ebusuku ikhonza kaSathane nje once umuntu wathi uyi Freemason ungalochaza into eningi izikhonza kaSathane njengombona lo gogo lo yabo naye lo baba abadlali kwenkani zakwethu phela mabefika lapha angithi vele mangabe uinferior umuntu ophansi uya kumuntu o superior uyudansela isigincisela umuntu osuperior awuna choice phela angithi uyisihlupheki vele bafike babafake lezi zinto ke ze-Illuminati lapha ngoba uyibona nje uRed umele igazi ingane zakwethu uRed umele igazi kuphila ngegazi kaSathane no blue ublue umele udeception ingakho bafika la belungu bazosixhaphaza ngalento yasemazulwini angithi mawubheka phezulu esibhakabhakeni kunalento izulu liblue angithi uthi umbala oblue umele udeception ukuthi bhayizisa abantu emhlabeni ukuze ukwazi ukubusa phekwabo angithi vele nesizulu sithi ifa lewula ledliwa yihlakaniphi ngesikhathi nani busy nibheke eziphambanweni nekhalela amaJuda ningawazi abelungu babeyidlela izwe ngala benibulala bephuza negazi leni that's a reality man come on go and read history books you'll see those things so ngoba ngisho ukuthi umongameli oqala koBaba Mandela waya lapha phesheya hlale ehambe ubona lesisalukazi okhothama kuso bamsholozi lona uRamaphosa lona noMbeki no konke noHani Mamohlante babeya lapha angazi yini lento umuntu wengane zakwethu nathi into ekhona uyabona isitha sakho lento uthi ufunde iBhayibheli into othanda isitha sakho that's nonsense man awungalingi wenze lo doti lo isitha sakho sokubulala kutshele mina qhela eduze kwesitha sakho ukuze usibone mase sifaka uaction na ufaka uaction kushiyana izandla finish inkosi lomdloko mbane kwakuse Durban la naye ngithi uyinkosi nalogogo uyinkosi ngakubo so babexoxisana la yabo nansi inkunzimalanga hamba ushona niyabona ingakho sikhiphe kunesihloko uyabona mangabe umNazaretha noma abantu abamaNazaretha nje noma ngithi abantu abasonta kaShembe ngiyacela ningigqugquzele bona kunesihloko esisikhiphile lapha esithi iyichilo inhlupheko embethe amaNazaretha sikubeke nje kanje ukuthi iyichilo inhlupheko embethe amaNazaretha uyazi wayichilo phela nansi inkunzimalanga efike inkunzimalanga ke le ingakho kwaze kwathi ubhombela isitimela samampondo kuze kufakwe iguzu lelihamba kumail yabona iguzu ngeshinyoke ekuthiwa impela iyalindwa lihlafaza iguzu liphume ngale iyoke inkunzimalanga la inqolo emasondo ayikazi imkhothamela umfazi hamba yofa ayikazi futhi konke kusukela ubhombela isitimela samampondo uduma besaba basemhlabeni abasezulwini balifezile idingo ngoba ushiyana kumhlaba akakaza amkhothamela umfazi inkunzimalanga le thema inyamalala langene ilanga ilanga lamalanga langena lahlala kwafika lawo Sathane bamangisi lapha ekuphakameni ngeke ngizwa lonto leyo eyishumayela umfundisi uchiliza ngebhadu sadlula emhlabeni Nkosi ngathi nganaye la ekhona wakwayisho umfundisi uchiliza lento uthi wayesemncane ngumfana bese kuphakameni ngesikhathi senkosi ilanga bafika insizwe zamangisi namaguzu zagxumeka iflag lamangisi ekuphakameni la impela ekuhlala khona uShembe zaseyibuza insizwe zakaZulu ngoba phela sisheshe sifudumale thina ngoba siyinzalo yezinsizwa asiyona inzalo yonke lemfishi seniyibona siyinzalo yezinsizwa thina siyinzalo yobhambatha siyinzalo yosigananda siyinzalo yokhoza inkunzimalanga yayithina 90 years kuyiyona yayihubisa izinsizwe esandlwana kuzolwa nezinsizwa ezayithunyelwe oQueen ukuzodla izwe lakaZulu insizwa okhoza niyazi lonto ufuna niwazi umlando wenu ngalonidansa la nithi siyabhora niqhubeka niphila niyaphambili nikodwa izingane zenu ziyihlama zamaSomali ezweni leni ziyihlama zazo zonke nje izizwe ezibhuza la ezweni lethi iyacika lento engane zakwethu ingakho sithi asenifundise umlando mbijana noma kubhora kodwa into engenamsebenzi walutho olalelayo siyolalela ubhoreka ahlupheka hamba oba sihlama sezinye izizwe ngisho unyaza ngaze ngizwe kuthiwa lukho khona unyazi manje ngoba phela kwaqala
bombela isitimela samampondo Shembe umprofeti Isaiah Shembe kwayinkosi ilanga kwayinyanga yezulu kwawuthingo lenkosazana kuhlela unyazi namhlanje zonke lezi insizwa ayikaze zimkhothamele lo mfazi lo uyabona kuShembe kodwa hayi kuthiwa kuyinhlanhla ukubona uShembe emhlabeni saphila kuthiwa kuyinhlanhla yengane zakwethu sikhona nesihlabelele sithi izudumo luduma kakhulu lubiza abangcwele nabakhethiweyo kusho njalo isihlabelelo 4 kuyihlabelelo zamaNazaretha isihloko sakhona sithi asithi ukuthi izudumo sithi iza namuhla iza namuhla iza ngamandla cathi uverse 2 uthi izwa nantu udumo luduma kakhulu lubiza abangcwele nabakhethiweyo kuyinhlanhla ubona uShembe usaphila emhlabeni nansi into ekhona kwengane zakwethu sithe sihlaziya ihubo la amahubo la sesohlaziyela amangisi sibuka imining yalo sihlaziyela elala eSouth Africa sibuka imining yayo bese sibone lingenangqondo bese sinitshela ukuthi kubhlungu lento ukuthi sifike esikhashazwa abantu basifundisa izinto ezingenangqondo sijike siyithande okay iculo lamangisi maliqala la lithi ake silifunde God save our gracious queen. Long live our noble queen. God save the queen. Send her victorious, happy and glorious, long to reign over us. God save the queen. Right. Asichaze lokhu mbijana sakushesha. God save our gracious queen. Nkosi noma uNkulunkulu ubusisa nathi indlovukazi yethu enhle ekhona phakathi kwethu. Long live our noble queen. Engathi engaphila isikhathi eside uqueen wethu omuhle nothembekileyo. God save the queen. Nkosi noma uNkulunkulu hlenga indlovukazi yethu. Send her victorious. Mayelwe izimpi sicela ayinqobe. Igama lithi victorious lisho ukunqoba. Mayelwe izimpi akayinqobe. Happy and glorious njengoba umbone esineka kanje akahleze sineka lokho gajabule kanje glora man ebemhle noma ecwebezele ikhathi zonke bese kuthiwa long to reign over us ukuze aphile isikhathi eside ebusa phekwethu bese kuthiwa God save the queen uNkulunkulu hlenga indlovukazi yethu umthandazo lo ngane zakwethu khulunywa noNkulunkulu la ukuthi lo gogo mengabe send her victorious mangabe ehlanganisa ibutho lakhe lamangise England eseyithumela inhloli zakhe eSouth Africa bafika bawubona lo mhlaba ukuthi muhle base bathatha isinqumo sokuthi bazowudla thina bazothi asibheke ezulwini sibheke esiphambanweni bese bedla umhlaba wethu bese enza igqile ezweni lethu basithuthe sisuke la eSouth Africa sisuke eAfrica siyoba igqile eEurope umthandazo kwawuthandazwa amangisi lo send her victory ukuthi yonke lento akayenze ngempumelelo mabefika bezosideceive besifundisa izinkolo esingazazi besifundisa amasiko abangawazi bebhidliza wethu cultural imperialism yonke leyo nto uQueen mayenza ayibe impumelelo umthandazo amangisi lo endiyawenza umqondo yonke lento ekhulunywa la ngoba vele phela mangabe uyohlasela umuntu nawe ufuna ubiza uthandazo ubiza amadlozi akini nathi sasithanda ingakho sithi sihlaziya amahubo soke sinihlaziyela awakaZulu ngoba iwona cisha nengqondo kunalento esicula ethi inkosi sikelele eAfrica right bese sizala bese kuthiwa oh Lord our God arise scatter her enemies and make them fall confound their politics frustrate their nervous tricks on there our hopes we fix God save us all angithi yezwa kuthiwa oh Lord our God arise awunkosi uNkulunkulu sicela uphakame scatter her enemies chitha izitha zakhe and make them fall zonke mangabe yichithwa aziwe ingakho amangisa aqhamuka nesibhamu ukuthi thina njengabo obabamandela nabo noZuma no bonke labantu ababe kwiANC angithi babe izitha
make them fall babesifaka inhlamvu ukuthi akufe zonke lezi insizwe ezafa nje lenquthu esandlwana kuleli izwe lakaZulu babeyizitha la kuthiwa scatter her enemies and make them fall. How do you fall? They shoot you bakudubula ufe yabo, confound their politics. Nanoma iphi ipolitiki enayo enfuna ukuchitha ngayo uQueen, uNkulunkulu akayinqobe. Frustrate their nervous tricks, amacebeni amabi enawo awaxoveke. On thee our hopes we fix. Bathi amangisi athi thina ithemba lethu lonke on thee, on this woman our hopes we fix. God save us all. uNkulunkulu sihlenge sonke. Ake sihlaziye lokhu nje okuncane nje. Mabethi on thee our hopes we fix. Uyathandaza lo muntu lo. Amathembe ethu sonke thina mangisi ala. Yezwa lonto le. Ala kuQueen. Akekho kuJesu. Banifikele noJesu nina la eSouth Africa. Bathi bekani ithemba leni kuJesu, uJesu umhlengi wenu. Bekhuluma ngomuntu ongekho, ongakaze la. Ongasi umZulu njengani omJuda. Bani bamba imiqondo bathi ngqi. Bathi ngqi bafaka ihluthulelo. Namanje nicule emasontweni nijuluke nize nigxume nibhizi nibhayiziswa labo gogo laba. Amangisi on the other hand abasho ukuthi amathemba bokuJesu bathi on thee our hopes we fix. Kulo gogo lo amathemba bakubo ngoba lokho kuyaphila la emhlabeni. Akhiphe izimpi ukuthi hambani nezwe nelithize niyoxova abantu bakhona imiqondo. Ingakho sithi we are house of radical intellectuals. We will spend hours and hours trying to clean all this rubbish egcwele amakhandeni ngoba iya irritate lento. Uyabona ngoba ngikhuluma ngizele nginezingane kuzohamba kuhambe ngife. Lento kufuna siyishiye bafethi iphila kubantu emqondweni yenu ngoba iyacika lento yokubona umuntu omnyama esidwedwe sezinye izizwe. Sike sayikhuluma lento. Kuthi ufica ingane yabona nje ingane yakho mayikhula ungayihlelelanga ukuthi izophila impiloni. Izohambe uphipha uthuvu bengane zabelungu. Phipha uthuvu bengane zamakhalad. Namhlanje siphipha uthuvu bengane zamaPakistan, phela uma uyi-domestic worker that's what you do kahle kahle. Uwasha ingubo zabanye abantu, uclean imizi yabanye abantu. Kodwa mawuthi uyabheka akekho osuka ngapha kwezinye izizwe kumelungu, kumaNdiya, kumaPakistan nakulama Somali afikayo njengamanje ezoba igqila zethu. Ithina abantu abamnyama esizala igqila and ya irritate leyo nto leyo. That is why we don't mind to spend hours whether ni a subscriber and subscribe, we don't care. One day mhlawumbe uNkulunkulu uyosikhumbula niyilalele lento esiyishoyo. Mhlambe nanifundisa izingane zenu, mhlawumbe abekhona amanye ama channels because that's what we encourage. Mhlawumbe ukhona omunye ongakhuluma kangcono kunathi abantu ba subscribe. Uyabo? Mhlawumbe ukhona, we don't know. Thina we are very rough mangabe sikhuluma because nempilo irough ngane zakwethu ngelo sincengana la ukuthi hayi kuze ni subscribe siyancenga. Ma usubscribe ma ungafuni futhi yeka. Uyabo uthi yonke lento isikhuluma iyabheda yeka ngane zakwethu zala igxile ezohamba zoxhashazwa yilabantu laba. So iculo lamangisi ke leli umthandazo lo ngeke ngisabuyele ukuchaza ngisho kuyochaza le nonsense yethu. Nanti iculo la khona sizoke sithule nililalele nilizwe.
Yeah, that's it. Iculo lamangisi lelithi God Save the Queen bese sithi asikudlalele lona. Bese kuba khona leli lethu sizolihlaziya sizobheka la inkosi sikelele uAfrika. It's a mixture yesiZulu nesixhosa. IsiZulu nesixhosa into ethi ayifane ngani zakwethu. Yabo, imixture la yesiZulu nesixhosa. Sizobheka lokhu kwethu nikhumbule phela ukuthi izwe lase South Africa engane zakwethu izwe labantu abamnyama ukuthi umXhosa umZulu yini umSuthu umTswana wonke lanto into enamsebenzi walutho izwe labantu abamnyama kodwa ke la ukuthi maqala ukuthi inkosi sikelele iAfrika is a mixture isiZulu nesixhosa sizokhombirisha khona sikuqhathanisa nokwamangisi lokhu isingisi phela leso engane zakwethu yabo ubaMandela lo sinivezelile uQueen why isiveza ubaMandela ubaMandela uyena mongameli wokuqala wase South Africa umuntu omnyama iflag la se South Africa leli right ulo uQueen ngoba umbonile nje ubeyihlekela lesani isho ukuthandaza ngokwazi kwami niyongixolela lesani phela isho ukuthandaza kodwa lesayini mina njengomthina ngathi mina thina njengabantu abahlupha kakhulu ngokuhamba sihlaziya izinto eziningi isane satanism lento le yabo nje umuntu memise kanje nina nazi ukuthi usuku uthandaza usubheke uNkulunkulu ikhonza kaSathane ethandaza zenze lento le kahle uyabo lento imele iobelisk kunento ebizwa ukuthiwa iobelisk sinaso isihloko la sikhuluma ukuthi inkolo yakaSathane sichaze kakhulu ngeobelisk kodwa ngeke sichama ufuna ukwazi ukuthi le isane kaSathane hamba uyobheka la noma ngena kuma links ale channel le uzobona khona sibhale khona inkolo yakaSathane sihlaziya wonke lamasana abantu beIlluminati ngoba abelungu ngesikhathi befika la sasiphile emakhanda ethu basifaka induku bathatha inqwabe abantu bakithi babajoinisa iIlluminati kodwa ke asikho lapho sizwile lapha ya kuyihubo lamangisi kuthiwa Nkosi God save uNkulunkulu uhlenga nangoQueen wethu mayelwe izimpa kayinqobe amathembe ethu wonke akuye chitha izitha zakhe aziwe zonke chitha amaceba amabi amapolitiki abamkhandela umthandazo nje kuze kuthiwa uQueen wonke ama hopes ethu akuye uNkulunkulu sihlenge sonke God save us all sisizwe sani samangisi bese uzala ezweni lethu elinomlando mude lixhashazwa yini amangisi manga bese kuthiwa thina sihuba ihubo lethu lesizwe bese kuthiwa Nkosi sikelele iAfrika maluphakanyisa uphondo lwayo yizwa imthandazo yethu Nkosi sikelela thina losapho layo done sekuphelile ma umZulu noma umXhosa nje mawuthi ukhuluma ngehubo elithinta wena ngoba phela ulimi lwethu lelithina maZulu namaXhosa sekuphelile ngoba omhore nabuluka sisichaba saye sethu yasa abantu abamnyama kodwa sona asibona abesuthu esinye isizwe esikhona kubantu abamnyama more nabuluka sichaba sayethu that's not something else bese kungena la nto yamabhunu leyo enohehe abaningi phakathi bese kugcina lokwamangisi uyabo ake sihlaziye lento le mbijana Nkosi sikelele iAfrika yabona makhuluma ngeAfrika cishe ukhuluma ngezwe ngecontinent enamazwe awu54 mangaphazama abanye bathi awu53 kuphinde kube u54 so between 53 and 54 that's Africa Nkosi sikelele iAfrika we are not talking about only South Africa we are not specific we are talking about Africa look at North Africa la kunama Arabs khona Libya Morocco Tunisia Algeria Egypt kwabula abantu abamnyama lapha ama-Muslim white skin Muslims ama-Arabs abulala abantu abamnyama they took over North Africa North Africa is not Africa is Arab kodwa thina masithandaza sithi uNkulunkulu akasikelele kusukela eNorth Africa la kugcwele khona izitha zethu ugudluze ko the whole of Africa kodwa sikuphi sise South Africa maluphakanyiso uphondo lwayo manake what is the meaning of raising a horn
mawumzulu angazi mhlawumbe amaXhosa abafowethu abangamaXhosa bana meaning kwaZulu thina sithi akuphakanyiswa imikhonto kuthiwa thatha nemikhonto nibambe niphakamisele phezulu mange njalo nizosala phansi thina kwaZulu silwa ngemkhonto yengane zakwethu asili ngophondo. I don't know the meaning. Uyabona makuthiwa uyayivuke kuphakanyiswa umkhonto phezulu kucaca ukuthi uZulu sekufuna ahlangane kuthiwa hlangana Zulu hlangana Nsizwa sihlangana Zulu kuhlanganiswa ibutho eliyolwa hayi liphethe uphondo wengane zakwethu uphondo into yokuchatha kahle kahle kwaZulu sichatha ngalo uphondo noma sithakathe ngalo ngoba sibe sithakathe uyabona makuthiwa maliphakanyiswa uphondo la ena meaning le nto le ngoba sisho sizohlaziya la sibheka lento ine meaning ini Nkosi sikelele iAfrica the whole of Africa it's senseless there's no meaning it's meaningless. You can't tell me ukuthi ngise South Africa ngithandazela izwekazi lase Africa why ngathandazela izwe lami because inkinga enginazo la eSouth Africa anginazo eNigeria anginazo eMorocco noma eTunisia no ngila eSouth Africa kuthiwa mina angikhulumele the whole of Africa that's nonsense number 1 maluphakanyisa uphondo lwayo lonto ayina meaning it's another rubbish. Yizwa imthandazo yethu ethini ngoba yamangisi nizwile God save our gracious queen uNkulunkulu hlenga nansi indlovukazi yethu enhle long live our noble queen akaphile nangundlovukazi wethu omuhle God save the queen uNkulunkulu hlenga uqueen scatter her enemies chitha izitha zakhe imthandazo lento engane zakwethu bokumthandazo le nto le nina nithi yizwa imthandazo yethu ethini Nkosi sikelela Nkosi sihle thina lusapho layo done ayina meaning lento engane zakwethu finish size la lokhu nje iculeni kodwa kuna meaning from now onwards ufuna niyazi lonto sizolo sincathulisa ngoba nabantu bokucathuliswa bese uzala amangisi la bese bethi sound not sounds man sound the call to come together bese ethi amangisi sound the call to come together othi ukutshele ngoba ngafunda nawo amangisi mbijana noma ngifundisa ngathi ngafunda nawo you know when they sound the call to come together beya kwi assembly I know what I'm talking about from experience they sound the siren kunalo msino othi wi angithi naseyikoleni sashaya insimbi thina kenqe uyabona amangisi kuneculo esonikhombisa lona lamangisi elihutshwa mangabe kugcotshwa inkosi lapha elithi Zodek the priest and Nathan the prophet we know these things sasifundiswa amangisi it's either they ring a bell yabona oh asenze kanje makwenzekile wanenhlanhla waya la kunonyazi ikhona insimbi eshawayo uyabona insimbi ekhala ngalolo hlobo then they come together we assembly point bese bethi and united we shall stand bathi kuzokhala insimbi ethize ezosibiza be it siren noma ring mayisibiza lensimbi thina siyahlangana kwi-assembly point bese kuthiwa and united we shall stand bese siba imbumba sihlangane thina sizwe samangisi bese bethi let us live and strive for freedom bese bethi sizothi mase sihlangene sizophila silwele ifreedom silwele inkululeko in South Africa our land bese bethi South Africa indawo yethu they don't say in South Africa our country no we black people share the country with the English ufuna nizwe kahle lento black people share the country with the English not the land it's England English land England they took it from you it's their land you understand it's their land when it's your country you are free to move from Eastern Cape to Joburg from Joburg to Durban everywhere you can go it's your country we agree but the land is not your land
it's their land. Basho kanje, in South Africa, our land. Let me ask you, who owned the land in South Africa? Who owned the land? It's the white man, not the black man. That's why they say even in this national anthem, South Africa is our land. It's ours. Wena mntu omnyama unalizo nimbongolo wena umbuso wakho le emazulwini la kuno Jesu khona ayila. This is a white man's land la emhlabeni. That is why abelungu bafika na le term ethi landlord. Yabona? uNkulunkulu le emhlabeni la ezulwini la ngaziwa khona. La emhlabeni ama landlords akhona abelungu hayi nina. Liyadliwa izwe lenu nina nibheke iphambanweni le. Khonza amaJuda ningawazi bese kudliwa izwe lenu. Nansi into esisho ukuthi lokhu akuna meaning lento le. Mawuzuqhathanisa nalokho abelungu bathi thina when the sound okay there will be a sound which will call us together thina sizohlala united masiphile South Africa sizophila silwele inkululeko ngoba iSouth Africa izwe lethu and it's in English my friend, it's in English. Ngisho ngalicula in South Africa our land. Fuck you have no land here. Awunamhlaba nje la. Go to 1913 Natives Land Act. There's no land for Kafir here. Go and check that act. 1913 Natives Land Act. Yaqalwa ngesikhathi uPix lika Isaka Seme ethenga iplaza ngapha eMpumalanga kunendawo kuthiwa ithi Daggaskral or Daggakral. Kunendawo isho kanjalo mawungapha ngako Emelo. Kwathiwa no, we can't allow Kafirs to have land here. Land belongs to the English or to the Europeans, and that's it. That's the nonsense. Nah, lose what Guys, we are House of Radical Intellectuals and isikhuluma isiZulu la ngoba sike sathi next time sizonihlazela amahuba kwaZulu cishe kuyiwona azonika ingqondo kunalemsangano yoNkosi sikelele Africa phakanyiswa impondo ungazi impondo iphakanyiswa makwenze njani namhlanje mfuna siphume sothakatha yizwe imthandazo yethu esingazi nokuthi ithini bese kuthiwa Nkosi sikelela thina loswaphulayo bese kuthiwa ihubo lethu and that's rubbish. Labantu laba esinitshela ngaba abalungu laba bebhonya abantu abamnyama bebafaka emkhumbini boba igqila phesheya njengoba sike sasho this is how we became Christians and Muslims. Njengamanje siyahlupheka sabantu abamnyama ngoba engqondweni zethu kuthambile cela udaka umsebenzi wethu ke break onke lama chains umuntu omnyama acabanga ngendlela esile ngalawo mazwi bafethu namhlanje umhla ka15 March 2025 isabatha namhlanje kubo bonke abamsabayo uJehova nina nabantwana benu nigcina umthetho wesabatha uNkulunkulu yabathanda ke abagcina isabatha nani ligcine nabendlwini bonke mawukuthanda esikushoyo you share this video, you subscribe and you hit the like button and noma ningathi sikhuluma isikhathi eside asinandaba ingane zakwethu labantu basixhaphaza isikhathi eside kakhulu ayikancane Nkosi zinibusise ingane zakwethu nisale nenkosi siyabonga.